Ama-characteristics. Unomzimba we-rugby, so. Umzimba we like the muscles kanje. He has muscles. And then the skin tone. Skin tone, he's light in complexion. Light in complexion. Ingane ninazo? Do you have kids? No, I'm allergic to such. You allergic to kids? What do you mean allergic to kids? I'm allergic to kids. So you don't make kids? I can, but we do how it's made to make kids, but I don't do the kids. Okay ke. Ubani igama lomuntu wakho? Thapelo. Oh. Uthapelo, ngicela ukhulume nobhuti lo enginaye ke. Bamba bhuti. Sikhulumele. Yo, Tash. Tash. Ngimumphumezi. Ngimumphumezi. Hi. Yebo. Ah, Tash. Manje sewungigejisa isitina la, Tash. Bani Thapelo manje? Thapelo. Hey. Ingoma uyazi Thapelo tsa rona gore Jesu. Manje noma isister la uyakubuza ukuthi like umuntu wakho like unjani in complexion. And yazi ukuthi mina ngi-dark. Angithi yazi ukuthi nenkinga nene. Ah manje Ah, manje sise wena everyday awumboni umuntu wakho ukuthi unjani, complexion nje yomuntu wakho awuyazi noma sekuthiwa amehlo, Nkosi yami. Inkinga yamehlo. So like bangilokile sosemncane. So like sometimes angiboni kahle. Ah, Tash, ngithi asithi uyadlala ne. Baby, lo umuntu uyasilisa mina naba ngithi right. Ah, mina nami ngazi si sharp na mara yeah manje. Hawu, suka lapho baby, mina nawe sohlangana endlini later on sikhulume sibe right. Ah, mara manje yazi ungigejisa isitina la. Oh, okay, wena mangekho wena uhamba ukhuluma nama-stranger. No, ngithi my sister la ngihlangene naye la estradini, ngizihambela la estradini, wathi sekune angazi yini. Scammer, what if ufuna uku-scammer? Na hey, my sister like ngathi lalela. My sister ngathi yila my sister yila sister laba bashaya lezi zinto lezi zase TV yabo. Manje beka yabo. Mara mina nawe siphile i-real life as ex mina nawe. Wena sisi wami ungayala i-R1000, bathi nayo i-R1000, angeke uvume. Ngingavuma, ngicela nimnikeni bakithi azongikhipha. Ayikhona lisisi sesikhona sesibona namagama esingawazi. Ah, mbuzeni igama lakhe.